ukuthi uyabuya eThekwini. Ukubuya kwakhe futhi kuza nezinkinga kumina. Amakhosikazi wakhe wonke lawa abengihlonipha aqala phansi ajokole masekhona. Oh. Pho mfowenu mayebuya kunani kanti bafo? Eyi, usho ngoba ungazi bafo. La makhosikazi akhe uMamhlongo noMaNdlovu eyi ajokola uma embona umfowethu ngivele nje ngehla isithunzi siphele nya kuvele kube uyena omdala kunami. Hayi uthi wena gcinifa nje unomona. Wena kanti uganwa nini nje umfowenu eseganiwe nje? Nazo-ke iy'botho zendawo. Wena wathi ungaganiwe bese uzobuza mina ukuthi ngigana nini. Wena unamacebo angaphezu kwawami. Yingakho bengithe wena menzi asingambizi uPutshu lo. Kwakwagama nini lona kuthiwa uPutshu? Yiyo le nto engikhathazayo. Vele sihambe sophuza utshwala sikhohlwe yilezi ndaba zingaphezu kwenu vele ziyanisinda. Angazi ukuthi nicabangani bengiqala lezi ndaba nani. Hayi vele uyakhuluma masikhuluma indaba kaBhiya. Vele kade siwomelwa umuntu ungamlayida futhi. Ushentshweni mfana kithi asenze njalo. Hayi ngoba akasazi thina ompitswane uthi mase sifikile. Yashuba. Hayi asishosheleni ngakhona. Ubona nje uthatha kancane into ethi ngazi. Ubona kodwa. Oh. Sabingalela. Hawu baba, usufikile. Hawu sengifikile. Eh, umama. Hayi khona ungale ncebeni lakhe baba. Ake ngiyophumula. Uba usuyophumula ungasadlile isitulo sakhona nje manje ukudla. Uma Mhlongo uzongilethele lawini lawo. Kulungile ke baba. Ulinda kuzala impumelelo nawe hlala ethembeni nje linda. Hey, bafo. Bafo. Kuyintokozo ukubuya kwakho ngaso sonke isikhathi uhlala ungenza ngihleke bafo. Hayi kulokho awuzukuhleka uzogiya. Ufuna ukubona indoda ijikajika la. Yabona? Awu awu awu. awu. Eh? Bafo. Awu swan madoda. Yimi lo, yimi lo bafo. Yabona? Yimina bafo lo. He bafo. Uphathe? Hey, Bazojabha, Akwenzela bazojabha. kwakubili. Awu ngiyabonga bafo. Ngiyabonga, ngiyabonga mntaka Hayi baba. ngiqedile. Awu ngiyabonga bafo. Eh Ngiyabonga, ngiqedile, bafo. ngiqedile. Ngiyabonga mntaka baba. Lona owami. Awu bafo. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu bafo. Wema, ma, uyabona ke umphupho osethekwini, buka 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 into engipha yona. Ungithengela zonke lezi ngubo. Futhi ngiyabona ukuthi uzama ukungithenga ma. Usebuyile. Ma, kuyofanele uqhubeke nale plan lakho. Noma ikanjani, sekufanele uqhubeke. Angikwazi ukwenza isibotho kanjena mina. Mntanami, yabo namhlanje. Khululeka, khululeka. Gcinifa, elakhe ifa. Ukuthi iyangicasula le nto ayenzayo. Ungenza isibotho sey'nkomo. Mina fanele ngibhekane ney'nkomo nje umsebenzi wami lo ukuthi ngibhekane ney'nkomo la ekhaya. Akukho okunye, akukho okuhle akucabangayo. Azongifuqela ngalama overall la. Nawe wena mntanami uyena umgcini wey'nkomo wena. Uqinisile wena ma. Nakho ukudla baba. Yo. Sengithi ngiyazumeka. Yo. Kodwa ke kuhamba kahle. Hayi, sisalile phela nomama baba. Kodwa nje angeke ngikhulume izinto eziningi khona. Hayi, kodwa manje umama impilo asiphilisa yona. Hayi baba, ayimnandi neze. Hayi ayimnandi yona baba. Yini ngalokho kwenzakalani? Uyazi mina baba ukuthi ukukhuluma nje akangikuthandi nhlobo baba ukukhuluma mina. Futhi kangikwazi. Kungcono nje ukukhulume noMaNdlovu ukubuze mhlawumbe uzokuchazela kangcono uba mina indaba la ekhaya baba. Hayi hayi impela hayi ngiphethe kahle. Hayi. Nkosikazi, kona ngathi nganifaka ogibeni endabeni kamama. Kusinda kuyehlela. Angiyazi nami indaba yala ekhaya. Nokho ke kuhle ukuthi nibekezele ngoba uma kunje sekusebenza ukubekezela. Nibekezelele noma isiphi isimo mina ngizobhekana naso. Ngiyezwa baba. Ngiyanithanda makhosikazi ami. Sizwa kahle baba. Ngiyanithanda. Sizwa. Khona Ngikona kunzima. engicathi ngikona enakuzela la ukuthi nizovusa umuzi kababa. Hayi ngizwa kahle baba. Inhloso nje ileyo ukuthi niwuvuse ngempela futhi umuzi kababa phekwazo lezo inkinga. Hayi Kulungile Ngcolosi sobekezela. Khona kunzima. Kwahlupha ukuthi kuhambe uma wami ongizalayo. Kanti ngidinga ufile, ngidinga ufile Busani, ngidinga ufile. Ufuna indodana yami ithathe ifa. Ngidinga ufile Busani. Mhla Akusufile Busani. Awe ma. Awe ma. Awu. Ndlovu. Awe ma. Baba yini? Awe. Baba kwenze njani? Udliwa yini? Awu. Awe baba nkosikazi. Nkosi yami kodwa into ezothiwani lena bakithi? Ngafa. Busani ngidinga ufile. Ngidinga ufile Busani. Ngifuna kusufile. Kodwa into ezokukhotha zona usuyitholile baba. Awe. Hey, kunhlanga ngibuya nomoya. Zamile hayi hayi hayi. Kuyashisa. Lutho. Awu. Baba kuyashisa yini ngikuphephethe? Awu ngibona kosebenza. Nkosi yami into engizoyithini-ke mina lena? Kodwa ngake zufa. Hawu, Kodwa Nkosi yami noma ngihambe ngovusa uMandlovu manje. Ayisengangami phela manje lena baba. Mbize ngimbone. Nkosi yami kodwa sokwenza njani-ke manje? Awe. Ma. Izolo ngiba ngisakubona. Kodwa ke zonke izinto ihamba kahle la egcekeni. Hayi kusahamba kahle mfana wami. Hayi kuhleke kona. Uma nje kuhamba kahle. Kodwa nilale kanjani ndodana? Ngilalile kona inkinga nje ukuthi bengifa isibhobo. Awu. Eh hayi kunjalo nje. Hayi anginganiphazamisi nangu no nkosikazi. Ake ngiye emasimini. Awu baba bengize kwena. Bengithi baba ungahamba ungawudlanga umdoko. Umdoko usuyanuka. Oh hayi. Kulungile nkosikazi. Yabona Gcinifa. Into yokuqala nje ngifuna uyifunde ukuthi uze la kade inkomo. Ngifuna ukudlala nawe kushona ilanga. Bafo, ngiyakhumbula ukuthi wena omncane kunami. Wena kodwa uzotshela mina ukuthi kufanele kube yimina engizokwenzani la ngaphakathi. Akumina kufanele ngitshele wena ukuthi kufanele wenzeni. Phela la Gcinifa asikhulumi ngokuba mdala noma ngokuba mncane. Mina ngikaniwe. Nginesithembu nokwenza ngafuza ubaba. Wena uhlela uganiwe. Uhlulwa nakwelusa inkomo ukuze sikwazi ukuyokuthathela umfazi. Sekuwena manje uzofika uzongitshela ukuthi kufanele ngenzeni ini nani nani la emzini kababa. Okokuqala nje nawe lezi nkomo akuzona ezakho kahle kahle. Ezikababa yife esalishiyelwa ubaba sonke leli. Imina futhi engimdala awukwazi ukuzongishayela umthetho. Awukwazi ukungitshela ukuthi ngenzeni. Ukulusa nani nani into yabafana. Mina ngimdala, ngimdala ukuthi bafo anginalutho akusho ukuthi lokho sekufanele kube uwena ozongishayela umthetho. Asenze kube lula ke usho kahle ke. Angikuthathe senawe eThekwini ukuze sithi masifika eThekwini mina ngizokutholela umsebenzi. Athe ngifuna umsebenzi wakho. Hayi ngiyasibona mina isidingo. Cha, awuzungenza umfanyana baba. Awuzuthi mangabe ungibona ukuthi ngila emakhaya, ngibheke ekhaya. Imini okokuqala ubheke yonke lento. Ngibheke abafazi bakho, ngibheke ikhaya, ngibheke umama, ngibheke konke kumina. Kodwa namhlanje uzongitshela ukuthi kufanele ngifune umsebenzi. Yingakho abafazi bami usubenza bakho. Gcinifa, ukuthi wabo ugcinifa kusho ukuthi ngaleso ngaleyo ndlela leyo onke amafa sekowakho. Uyazi bafo, uyazi bafo labafazi laba ngiwa ngivuka nabo. Mabegula ungekho, uma ngabe behlupha noma ngayiphi indlela, bashoda ngani imina, imina osengiyinkomo, imina obenza sure ukuthi izinkomo zabo bayithola. Musa ukudlala, awusudlala ngami bafo. Hayi, yobe bafo, angiqondile phela ukuthi siqophisane kakhulu. Awusungibhedela bafo. Awusungibhedela bafo. Ngimdala kunawe ukuthi ngikunika inhlonipho akusho ukuthi uzobhedelwa wena. Angifundi ukulalela la nginyameshele licambatheka ungitshela yona. Mina bafo anginaso isikhathi sokudlala. Ngigomonqa nje ngigomonqela ukuthi ngize la bafo uzongibulala. Hayi akunjalo. Hayi bafo, hayi bafo, hayi bafo. Umfowethu wena uyigazi lethu. Awuzohlekisa ngami bafo. Awuzohlekisa ngobuhlophu bami bafo. Ungifunela umsebenzi ungitshela ngabafazi bakho ukuthi abafazi abakho uqale nini manje kanje. Ubuzongibulala la bafo. Kwazona lezi impahlana lezo ngiphathele zona. Othi ungiphathelele kona bafo. Ukuthi awungiboni ngiyinsizwa nami bafo. Awu. Hawu bafo ngeke. bafo. Usuhamba nje. Hayi bafo ngeke. Ngeke ngeke ngiyimele le nsambathe ngikutshela wena. Batheka nje yonke le ngitshela yona. Angazi ukuthi bafo uzokulandela ngendlela ukuthi nje uzokhuluma ngami. Ma, wema hayi ayisebenzi lento yakho. Yabo ngithembise into engasebenzi. Ngibuthe izolo wena ubusani uzobe engasekho kodwa manje buka usaphila. Hey hey ungakhulumi nami kanjalo wena. Ngakushaya ngezulu emini mina. Uma abusana akekho nje angithi washawe yimina ngezulu. Kona uqinisile ma, ubusani le ngikhuluma ngaye. Ngimfuna efile ubusani. Uyahamba ubuyele eThekwini isikhathi asisekho ma. Hey uyabona namhlanje fanele ngigadle ngezinye namhlanje. Kungakuhleke lokho ma ngoba uma ngabe lokho kungenzeki mina ngizokwenza ngenye indlela. Kudala ngilindile libiza igama lami amagama nengcwele. Kudala ngilindile libiza igama lami. WeMandlovu. Uphi ugcinile? Amukho baba. Yazi ukuthi ugcinifa fanele ngabula. Ezwi, ugcinifa fanele ngabula. Ngoba kwayinkomo zami angazi ngempela kwenzakalani ngazo entabeni. Hayi, hayi. Iyangihlukumeza lento kamfowethu. Ayi, Iyangihlukumeza kanti ngempela ngempela manje nisukeni la ngempela ngempela ke nina ke nithula ndima kumfowethu ezosenzeka. Ngoba mina nganifundisa. impela baba ngabe siqamba amanga. Masithi sambona namhlanje ugcinifa, asikaze nje simbone nhlobo namhlanje. Kodwa kumfowethu cha, ubukeke engasangihloniphi. Mina into engiyibukayo yinini eningijwayeza naye. Wena Mandlovu kuyalunga ukudla nje lapho. Ngisalele inkulumo. Hayi letha. Ngiyakudla baba. Yawu ngiyabonga nkosikazi.